Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama ku-Pastornik, i-channel New Flick isibheka lo daba lamabhuku njengonjalo. uNkulunkulu akakulonde kubusise, evula iminyango yempumelelo kukona konke okwenzayo nje utholeke umvuzo ulindele omuhle. Sibonga kakhulu kubantu abasubscribe kwi-channel, abantu abalandela i-channel. uNkulunkulu nonke akanibusise, kulabo abanikelayo uNkulunkulu akanibusise kwande la nithatha khona. Sibheka ke la noma kasicela ukuthi abantu besense inamba kuphela ukufona. Ngicathi kubalula umuntu uma engayena umlandeli wale channel akangayithathi le number, ngoba kwenza ukuthi umuntu eloke ngiWhatsApp ngoba akafundi nala ku screen la kubhalwe khona le number eceleni, kubhalwe ukuthi no WhatsApp allowed, kubhalwe never use WhatsApp, but still abantu bayeba ngiWhatsApp, yabo. So please sibheka la iphupho lika Nomvula I don't know le gama lakhe ukuthi izinomvula machi isinomvula machi noma nomvula machiyane, ngoba kunomachi bese kuba no ANE egcineni. So I don't know if it's nomvula machi or nomvula machiyane or mashiyana, ngisho nje nomvula mashiyane. 1671 uthi ngibiyelele mkhulu, ngiphupheke ngibasa umlilo, ngincedisana nomlungu engisebenza naye enkampanini. Ngichaza leli phupho esingachaza la, esingakusho noma singeke sithi sinembe khona, sihlabe khona esikhonkosini. Kodwa ke njengoba umlilo sike sakhuluma ikhona ivideo la sichaza khona ngomlilo, ukuthi umlilo uvama ukhomba ulaka, ukhomba uthuthuva, ukhomba ingxabano njalo njalo. Ake silibheke kanje kulokhu ukuthi uma uphupha umlilo singathi kuwuphawu luphi esikhathini singa uma ubasa, ngoba lusho ukuqala izinkulumo noma ukususa uthuthuva noma ukubhebhethekisa ingxabano, yabona. 2 futhi uma uphupha umlilo kuba uphawu uma ubasa olungasho ukubhekana namagqubu, izinkulumo nombango omubi ozokushiya udumele, yabona. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha umlilo kuba uphawu uma ubasa olusuke lusho ukulindela ukufika kwezilingo nezivinyo ezinkulu. Abo kwasebaseKorinte bokuqala chapter 3 verse 13, umsebenzi waloyo naloyo uyakuvela obala ngokuba kusuku luyakudalula lokhu kwambulwa ngomlilo noma lokhu kwambulwa ngomlilo, nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani. Umlilo ke uqobo uyakukuvivinya lokho, yabo. 4 uma uphupha futhi umlilo kuyaba uphawu lubi uma uwater ke manje olusho ukubhekana nezinsolo noma ke nje nezinkinga nalo ulaka futhi. Ngokuka Luka 22 verse 56, intombazane ethile imbone ehlezi ngasemlilweni yamgqolezela yathi nalo ube naye. Siyazi ke kuleli verse lalikhuluma khona ngoPetro uma etholakala othu umlilo, besivele le ntombazane izom-accuse ukuthi lo ube naye uJesu, yabona. 5 futhi uma uphupha umlilo kuba uphawu lubi uma ukushisa, lungalushulaka nempindiselo kaNkulunkulu nxa yesiphambeko zakho. AbaseKorinte noma abaseThesalonika labesibili chapter 1 verse 8, elangabeni lomlilo ephindisela kwabangamazi uNkulunkulu nakwabangalilaleli ivangeli lenkosi yethu Jesu. 6 futhi uma uphupha umlilo uphawu lubi uma ukushisa lungaphinde lusho ukuthi lindele ukufika mhlawumbe kwezilingo nezivinyo ezinkulu empilweni yakho, yabo. Amahubo 66 verse 10, ngokuba wena uNkulunkulu usilingile wasihlanza njengokuhlanza kwesiliva, yabo. 7 futhi uma uphupha umlilo uphawu lubi uma ukushisa lungabe lusho ubhekana nolaka leyidalwa noma ulaka labantu abadala, ulaka lwamathongo, uyabona, yabo. So asesithi futhi number 8 kuwuphawu lubi futhi uma uphupha umlilo noma kuwuphawu lubi uma ukushisa lungakhomba ingxabano nokuphikisana okukhulu okuzofika kuwena. Number 9 uma uphupha futhi umlilo uphawu lubi uma ukhwezela, umlobo ubona ukuthi awukhwezela, lungasho ukuvuka noma ukuvusa izinkulumo ezimbi ezingase zivuse uhlevane
mhlawumbe ubone uyawukhwezela lo mlilo, ukuthi kungenzeka uzoba omunye wabantu abavusa inkulumo ezithile noma inkulumo ezimbi noma inkulumo engathi zivuhle into ewuhlevani. 10 futhi uma uphupha umlilo kuba uPawulu uma ukhwezela olungabuyela uchazeke ukuthi kungenzeka uzama ukuvuselela impi endala noma ukuvusa udweshu phakathi kwabanye abantu. 11 uma uphupha umlilo kuwuPawulu hle esikhathini esiningi uma ucisha, ngoba lokho kukhomba ukudala uqolo, kukhomba ukuzama ukushweleza noma uqeda isiphithiphithi, noma usuke kukhomba ukuzama ukunqanda impi noma imhlambe yalanayo. Kodwa ke kungenzeka ke mhlawumbe sivale ngokuthi ke kungenzeka uphuphe lo mlilo ubasa ngoba kunabantu abagodolayo. Ubase lo mlilo ngoba mhlawumbe kufanele kuphekwe. Lapho sekungakhomba mhlawumbe uma ubasela abantu ngoba begodola kufuna bagodole, leyo mizamo yakho yokwenza ngcono impilo yabanye abantu, noma yokwenza ngcono ukuthi yokwenza ngcono indlela abantu asuke bezizwa ngayo, asuke bebhekene nezinkinga ezithile. Ngenza kunabantu ababhekene nezimo ezinzima nezinkinga ababhekene nazo, wena usuzama ukuthi labo bantu bazizwe kangcono, isimo sempilo yabo ibe ngcono, yabo, uma ubasa lo mlilo, ngenxa yokuthi kunabantu efuna bothe, kunabantu efuna baphekelwe, kuyaphekwa, kuyadliwa, yabona. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu akakulonde ekubusise besibheke udaba lokubasa umlilo. Sasesithi asede nobunye ngoba udaba lomlilo lubanzi. Sinayo ivideo khona futhi sikhuluma khona ngomlilo. Kuleka kuyo Jesu.